Uyabona khehla lami lana khehla lami kuse-South Africa. Yeah. Umuntu ukhuluma noma ngabe yini ayithandayo. Yeah. Umuntu uyala afuna ukusizwa khona. Umuntu uyala akholelwa khona. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngokeshembe isibongo ngumafavuke njengede ngabani isamba nesamba umgosi engalela maqedo lalabafozane ngunogwaja ozikhundla khundla athi mawuvimba ngala uthuka usungale ngumkhovu oyipha madakeni oyishasa nketela ngumakhuza sefakuwe njengosawoti ngiyabingelela le inethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani. Uyazi ke mbuke lapha ekhaya ukuthi kuningi esikuthulela kona khona umelaphi wendabuko siphinde sabuya namhlanje ugodo lumnyama akulona ke olunye ugodo ngoba ingodo zeningi abanye bayakhuluma godo lolo olumnyama lolu bengadideka abantu. Yebo. Baba unjani? Sibingelele kakhulu sibonge kunethezeka TV ekwazi ukuthi sivakashele namhlanje. Ngicabanga ukuthi sifika okwesibili ke namhlanje. Sibonge kakhulu bese ngibonga nakubabukeli. Ngibonga jikelele umhlaba wonke. Sibonge kakhulu. Kodwa kukhona izinto nezimo ezike zenzeke kakhulukazi kube lapha bendabuko esithola ukuthi thina asizazi nabantu othola ukuthi bayaxakeka ukuthi uma kuya ngokuthi ugodo lethi ngikwazi ukukhipha into ekanje eyokuphakamisa umsebenzi noma into ezokwazi ukulawula mhlawumbe ibhizinisi lomuntu bengazi abantu ukuthi lento yaqala kanjani empilweni yakho. Ake singene kuwena godo ukuze ukwazi uqala imisebenzi ekanje ngoba abantu bayadinga iqiniso nokwazi bengalokho bebuza imibuzo mabefika kakhulukazi noma mabe WhatsApp bebuze imibuzo thola ukuthi ngeke ukwazi ukuyiphendula ko WhatsApp. Injalo khehla lami uyabona lento ngibuza yona sithe ungithinta ngaphakathi kakhulu khehla lami. Uyabona mangathiwa ngiyixoxa lento le mhlasimbe nawe ungazi ukukhihla isililo khehla lami. Uyabona sisakhula sisayingane. Ngahamba nami ngiyothatha lento. Mangithi ngiyothatha lento khehla lami, ngafika ngayithatha lento khehla lami. Ngathi sengiyibona sengiyi-right. Ngayibona sengiyi-right. Ngahamba ngayolahla lezi zinto. Khehla lami ngagula ngacishe ngafa khehla. Ngagula ngacishe ngafa. Yingakho ngeke ngithi abaqikelele ngempela abantu makuthi umuntu uyothatha into, makuthi usuke enyangeni noma uyesangomeni. Ngisho noma kuthiwa akasezile kumina. Ngisho noma kuthiwa umuntu uyamgcaba fanele abuze ukuthi yini engicabanga ngayo. Ngoba manje abantu babuye bagcabe bese befaka izizwe. Izizwe ayilungile khehla lami. Yayinto engishoyo. Kubuye badlale ngabantu lapha. So khehla lami ngagula ngacishe ngafa ngagula ngacishe ngafa. Indlela le engagcina ngene ngayo le ukuthi ngicine ngibe inyanga. Khehla lami angisona isangoma mina ngiyinyanga. Ngiyinyanga khehla. So ngagcina ngene ngalo ndlela ke ngagcina sengibona ukuthi okay ukuthi nokuthi ngagcina sengiyilandile ke lezo zikhwama. Khehla ngagula ngacishe ngafa khehla lami. Ndike uyabona khehla lami mangathi ngithi ngixoxele le story khehla bengathanda ukusixoxa. Kepha ngiyabona uzogcina uphoqa ukuthi ngicela sesixoxele. Yingakho ngithi abantu abaqikelele ngempela uma beyothatha into khehla lami. Uyabona mina khehla nginabafazi abawu6. Yeah. Kahle kahle bebe u7. Lo yedwa sephumile nalo munye uyaphuma nje sekusela abawu5. Khehla kodwa mangingakutshela kubo bonke labo bafazi amukho ngisho noyedwa ngimthintayo khehla lami. Amukho ngisho noyedwa ngimthintayo ngendlela isithwalo sami esasuka sasebenza ngayo. Isithwalo sami sasebenza kakhulu kubantu besilisa. Kahle kahle ake ngithi nje sisuke samphendula cishe into ecishe bethayi besankonkoni. Kepha mawuhambeza sankonkoni siyoxabana into akazi uyizwe. Imake ake ngibuze la ekutheni ukuthi uze uphenduke lapho wena yini le yayikuhlupha kangaka ekutheni ukuthi uthi ake ngiphume ngiyothatha lento isikhwama kwakukhona yini into ekukhombisayo ukuthi kukhona umsebenzi ofaka uwenze mhlawumbe wesikhwama ngaphambi kokuthi uphume? Cha bekungekho khehla lami angifuni nje ukuthi ngize ngiqamba amanga ngithi kwakukhona ngidlale ngawe khehla lami umdala ungaka. Cha bekungekho khehla lami. Ugogo ozala umama yebo beyisangoma yena. Kepha mina ngathi ngihamba ngiyaphesheya lapha ngiyozama nami sihamba nabantu sihamba sozama saganga ngale ndlela esiganga ngayo. Uyazi manje sakhula nibe nihlohlane. Uyabona ibhuqane ngale ndlela esibhuqana ngayo. Ngahamba sayothatha lento. Uyazi phela uma ukuthi usuke wathatha lento kwenzeka ukuthi ufika umuntu othothi ushaya.
uthola umuntu oqondile thina sasifica umuntu oqondile kwafika wasenzela into maye senzela into khehla lami izinto zahamba kahle khehla zahamba kahle kepha ngathi sengilahle yonke into khehla ngahlupheka ngaswela ngisho 10 rand wesinkwa khehla lami into zami zizizalunga khehla ngoba nakho sengiqale phansi ngaye buyela lapha ngagula manje ngithi ngifike esibhedlela khehla lami ababoni lutho so ngiyenzela ukuthi bo bonke abantu yebo ngize nakhona ngisho noma mangithi abafike bezolokhuza la mangithi abafike bezothatha into yokuphila fika kumina usuzazi ukuthi ufunana ngimfuni mina umuntu odlala and akuphoqelekile ukuthi uyiqede yonke sometime kepha aqikelela ukuthi imigomo nemlandelo uyayilandela yilokho nje kuphela ngikudingayo kuphela khehla lami ngizwa kahle yazi lento okhuluma ngiyakubona kakhulukazi naseyithombeni mangikhombisa efonini uphuma uye emazweni uhamba kakhulu indawo ezitsetsile engeke nama angakaze ngifike kuzona ngifuna ukuthi siye lapho ekutheni ukuthi ufika kulezo indawo nje imali isithi dada kuwena kanti ekugcineni lo msebenzi nawo uyakhomba ekutheni ukuthi nawe siza abantu ngawo khehla lami ake ngichazele kanje khehla lami imali anginayo mina awuthi ngeke ngichazele ngalento le khehla lami kube ngiyakwazi ukuzenzela imali ngabe ngithatha zonke ingane zakithi zonke lezi ngithi ngiyakwenzela imali mimi angikwazi ukuzenzela mina thina sikwazi ukuthi sikwazi ukwenzela abantu mina kuba khona into engiyitholayo ngesikhathi usebenzisa imali ngiyagaina la ekhaya ngesikhathi usebenzisa imali siyagaina la ekhaya kahle kahle nezithunya zami sibonge imake ake ngibuzela ke nakho ke umuntu naye uma kuya ngokuthi usumnikile lento naye uma kuya ngokuthi abantu basebenzisa imali kuyena uyagaina kuphinde kugene wena cha again yena iyaphela phela liya asuke elandela ekhaya unless mayithatha icontract kuyadependa khehla lami ithwalo ehlukile la ekhaya ithwalo ehlukile khehla lami igubhu zikhona and igubhu zikhona khehla lami igubhu zisebenza ngendlela ehlukile kuyenza ukuthi uyafika esigubhini umsamo wakho uvale isigubhu singasebenzi kuwena lokhu kufanele ukwazi kuyenzeka sisebenze kuyenzeka singasebenzi isigubhu sengikutshela ngesigubhu khehla lami igubhu ihlukile naso isigubhu esidla impuphu ngenaso isigubhu esidla ubisi kuyenza ukuthi ufike nje sivale nje umsamo sinamadlozi angafani kwesami sinamadlozi angafani bakhona abanamazodzi a strong style sawo so uma uthi wenza ukuthi kuvale yonke into ingakho uthi uma uthi uzothinta umuthi kuvesana kubhede yonke into ingakho ngitheni uma uza la ekhaya ngithanda ukuthi siqale sigeze kuqala sibone ukuthi lento engifuna ukuyenza yona izokwazi ukusebenza na uma uthi ayizukwazi ukusebenza ngithi cha ayizukwazi ukusebenza uma uzothi angizameke ayike ngoba phela ngumuntu phela ngiyayithanda imali khehla lami ayizoqhubeka sizameke khehla imake ngifuna ukuthi sibuye la ngoba ngiyasizwa kahle sonke le story uqala kwaso size sifikela ekutheni ukuthi nakho ke manje usuyabaphakamisa abantu ezimpilweni zabo abantu abagcina imithetho nemigomo la ekhaya bakhona ababuyayo bezobonga bezokhombisa injabulo ngale msebenzi osubenzele bona bakhona khehla lami bakhona inqwaba khehla lami abanye babuye basaba ukuvela kuma video kepha khona umuntu ababili abathathu I think bathathu babili bathathu abafisa ukuvela bebonge khehla lami bakhona abafisa ukuvela uyabona mawufuna ukuphumelela la ekhaya kagodolo omnyama mavula kuvaliwe wafica kufasa amafindo awu10 waqaqa wonke kubalekile ukuthi ulalele lento engisuye ngisho kuze izinto zakho zizohamba kahle okay kodwa lumnyama lana ke uke wathethe indaba yamakhosikazi ekuthena ukuthi awusewathinti angazi ukuthi lawahleli athi ahlaleleni ngifuna ukuthi sibheke nalapha ekuthena ukuthi ngoba sekukhona ozophuma futhi uma ephuma uphunyiswa ukuthi awusamethinti laba basele basala ngaliphi lona noma babanjwe yiyona lensebenzi yala ekhaya konje uthe uba igama lakho ngumfoka Shembe mina umfoka Hliziyo eMashu emakwe Shembe musu ungifaka ngaphansi kwebhasi khehla musu ungifaka ngaphansi kwebhasi uyabona ngithe ngiyikhuluma le ndaba ngayisheshisa uzongibuyisela kuyona uzongithatha namakhosikazi ami manje khehla lami amukho umuntu ongaphuma ebutebelele lapha khehla ziyakhala ikinto angayitholi kepha ngisho umuntu osifazane ngathola yonke into khehla lami mawungasamthinti uhambe kube benkinga khehla uhambe kube inkinga so nami ayikho into engingayenza khehla lami ayikho into engiyenza abahambayo so sala siyincela
Ake ngibhekela ekutheni ukuthi ngabe khona yini into eyizaba okuyenze engakwazi ukuvimba lento ukuthi abantu bengahambi ngoba phela kukhona abantu othola ukuthi ufuna into ezisiphakamiso ufuna ukujabula nabantwana nomama wekhaya akafuni ukuthi ebeyedwa ejabule yedwa ebonakale nayo yonke into ngoba bakhona abantu abakanjalo asifuni ukuqamba amanga uthola ukuthi bathokoza bona bodwa ambone nonkosikazi ambone ehlala nezingane kodwa uhleze ejabule empilweni unayo yonke into. Uyabona-ke ngiyakwazi ukwenza-ke ngingakho ngithi uma uza la ekhaya ungathi uma usubona imali usuvaleka ngengqondo. Buza ukuthi kodwa lokhu kuchaza ukuthini, lokhu kuchaza ukuthini, ngichazele. Uma ukuthi isiZulu awusizwa ngichaze ngisho nangesingisi. Yeah. I can elaborate nange-English. Yeah. Uyayizwa khehla lami. Uyabona siyakwazi ukwenza ngisho kwisithwalo se-contract kusami isithwalo sa-10 years, i-contract ya-10 years ke le. Uma ukuthi sikuxakile, ubuzosebenza la ekhaya. Uma unomfazi, umfazi uyakwazi ukuqhubeka futhi naye. Siqale phansi ku-10 years. Kunjalo khehla. Okusho ukuthi lesi sika 10 years uyakwazi ukubuya futhi kuqalwe phansi u10 years uphinde futhi uqhubekele phambili uphile kunokuthi sikuthola usukahele. Fanele ubuye uzovuselela njenge-license yokushayela khehla lami before kuze expire so. Yebo khehla lami. Ayi ngizwe kahle. Ake singene la kakhulukazi ukuxwayisa ke abantu abezwa kuthiwa kuyaphakanyiswa lapha emva kalokho mase beyacomplain egcineni ubabone khona la kuma comment section sebeyakhuluma la bethi hayi mina ayiyenzekanga lento umuntu uthe kufanele egcina imigomo kufanele sicacise lokho nokuthi azi ukuthi ufunani ngoba omunye umuntu ungathola ukuthi uyacontrolwa ekhaya akasakwazi ukwenza izinto ekhaya mhlawumbe asifuneki mhlawumbe ehambe naso ekhaya fa kwakhe ngicela ucacise lapho ekutheni ukuthi ubaqwashisa abantu ngokuhlukana kwabo ngokwegaba ngoba kukhona abahlala emakubo kukhona abahlala emzini yabo kodwa abafisayo ukuqhubeka nempilo beye phambili. Uyabona khehla lami lana khehla lami South Africa. Yeah. Umuntu ukhuluma noma ngabe yini ayithandayo. Yeah. Umuntu ukhuluma noma ngabe yini ayithandayo ikakhulukazi mayekinyanya noma ethunywa abantu uthi woza uzogezelela igama lami phansi. Umuntu ukhuluma noma yini ayithandayo. Umuntu uyala afuna ukusizwa khona. Umuntu uyala akholelwa khona. Ungayi kumuntu ungeze kumina uma ungakholelwa kumina. Yeah. Ayizukusebenza lento. Fanele uze ngoba ukholelwa kumina. Yeah. Izosebenza ke leyo nto. Ma ukuthi ufuna ukwenza umsebenzi wesithwalo, umsebenzi wesiphakamiso, ma ukuthi usemqashweni, fanele uchaze ukuthi usemqashweni. Ma ukuthi ukini, fanele uchaze ukuthi ukini. Ngoba ngikunika into, fanele ngikunika into ezokwazi ukuthi kufanele ivike ukuthi gwema ukuthi kuze ngikuchazele. And ma uzala kumina ibhlukwa liqhokwa ke futhi. Yeah. Number 2, ingulube ayidliwa la ekhaya. Yeah. Number 2, fish inhlanzi ayidliwa. Ngeke ngikunikeze 3 days. Yeah. And uma ufikele siyageza for 3 days futhi kuze sikhiphe konke lokungcola kwakho lokho. Sikhiphe bonke lobujonasi awunga elaborate awuyivale khehla lami. Ngekuzwe kahle usethi umkhulu angivale uthi ukhipha bonke lobujonasi ngaphambi kwesivala ke ngibuze la ekutheni ukuthi uma usuqalile insebenzo la ekhaya okusho ukuthi phuma edleni ingulube ungaphinde futhi udle ufish noma ubuye ukudle mase usetshenzwe. Uyabuya ukudle hayi uthi ngikuvala nami ingulube khehla ngiyayidla ngeyanga nje ngiyayidla ingulube imnandi kabi ingulube khehla lami mnandi kabi asingabhuqanini wengane zakwethu sihlale ngabantu sithi abantu abayeke ukwenza ucansi kepha mina ngibe ngilenza laba cha asingadlali ngabantu wengane zakwethu ma ukuthi usukusebenzisa amakhamba la ekhaya ngeke nginike nje izinsuku zibe 3. Yeah. Emva kwa 3 days ake usungaqhubeka ke nobujonasi bakho asinankinga ke la ekhaya. Ngizwa kahle sengaqhubeka nobujonasi bakho kulungile mkhulu abantu abakudingayo usebenzelaphi ukuphi nendawo uma uba director beze befike la usebenzela khona okuthola ukuthi abantu ke abekho eThekwini noma around eThekwini ngoba siseThekwini nje abasuka kude khona indlela ohlele ngazo ukuthi labo bantu bekwazi ukuthi bethola indawo yokulala. Indawo yokulala babekhona khehla lami mina ngisebenzela eThekwini eMorning Side khehla lami and ungangifonela uthi
ngizani negoli angitraveli nesigodlo mina Yeah. angitraveli nesigodlo udlala eThekwini angitraveli nesigodlo Yeah. and number 2 umuntu mayezothi faka imali oqala ufone ngevideo call angibafakisi imali abantu engibafakisa imali yilo ozothi ufuna isiwasho ufuna umuntu wenhlanhla and ngosuku ngisebenza abantu abawu10 njengoba ngisebenza abantu abawu10 ngosuku njengoba ngisebenza abantu abawu10 uma ngikucharge ngikutshela ngithi uzobhuka la ekhaya mawubhuka mawuthe ufaka u3000 webooking leyo mali ibala kuleyo mali engisuke ngikucharge kuyona ngoba abantu abanqane umuntu ethi hayi ngiyeza ngomsombuluko sekubhala ebhukwini umuntu akaseza Yeah. kulimala mina ngosuku ngisebenza abantu abawu10 kuphela angeqi ngaphezulu kwa10 khehla lami danki khehla sibushebushayi bathi bayabonga Kulungile mkhulu sibonga kakhulu nakusibushebushe ukubonga nazo zonke ke insebenzo zela ekhaya ngokuyichaza kwakhe umkhulu siyabonga kakhulu njengenethezeka TV inamba zikamkhulu zikhona la screenini lokho eziqalela uhlelo lokho ayivela ugodo lomnyama ilona ke esikulona namhlanje sibonga kakhulu ukufika la eMorning Side futhi ekutheni usizo ukukhuluma naye bukhoma ngoba esho ukuthi aka travel ngesigodlo nemali ungavele nje uthumela imali ngoba abantu abaningi vele bekhala ngokuthi mina ngadliwa into ukuthi uthola ukuthi umkhulu ugcine ngayibonanga le ngoba neyinamba ngelinye ilanga zihambe zihekwe awazi ukuthi mhla ihekhiwe kuyoba njani kanti usukhuluma nomunye umuntu ongeyena ingakho ufa uqinisekise ekutheni uthi ukhuluma naye igama lami ke ngingumzolo Luthule ngwakashembe isibongo silandele lapha enkundleni zokuxhumana ngena ku TikTok ungena ku YouTube ungena nalapha ku Facebook kubhaliwe Nethezeka TV ngumfuka Skopdila yakhala masoko intombatho abayidonsela epahleni phethe manje umama omkhulu kwisigaqa siphotongo ongaphathwa ngaphezulu ayibuyi ibonane nangokusayo yipa